Sabona ngumfundisi ibele imfene yethu yesontweni kanti cha uyathakatha. Sabona ngumfundisi. Yabo namhlanje usontobe uzongithola kahle. Usontobe uzongithola kahle namhlanje. Akwazi ushaya izulu. Sikhona endaweni. Sontobe. Thola kahle. Nale toilet aliflash. Hey. Awu, awu hey malume. Hey madoda. Hey malume. Ya. Hey malume usukhohliwe wena ukuthi usuyi TikToker. Hayi angikhohliwe. Ya, phela malume ngifuna senze leya challenge le kade sikhuluma ngayo izolo. Khambi yiphi leyo? Ngilethi siyalalela Kodwa sijajana. Oh ngiyayibona ke leyo. Hayi asiyenze. Ya. Asiyenze. Phela malume wena usuyi TikToker eliqavile. Ya video. Sibhekise thina. Record. Ya. Babingeleleke malume. Sanibonani eSouth Africa, uSotobe lo, uSotobe wenu lo, uSibiya umkhunjini. Hleli nomshana wami la ukhala bomgeza. Sizonenzele le challenge yenu le ya TikTok ethi siyalalela kodwa asijajani. Ya kuzoqala yena kumshana ngoba uyena oyingane. Hayi kulungile malume. Siyalalela kodwa asijajani. Imina odle ukudla kwamalume manje kuseni ukudla kwakhe kwayizolo. Hayi hayi hayi. Ngathi ngivuke ngilambe kanje kumanje ngibhizi ngibuka lapha eningane zamakhelwane ephakelo. Wena uzongitshela ukuthi udla ukudla kwami. Malume siyalalela kodwa asijajani. Hayi hey lalela la ngizokujaja ngenqindi mina yazi. Hayi ehlisa umoya Sotobe. Usekuyithuba lakho. Hayi hawu. Siyalalela kodwa asijajani. Ya. Ngike ngathi ngilambile ngelinye ilanga. Ngilambe serious kodwa nginqane ukwenza umbhubhudlo. Sikhona isinkwa. Ngavele ngadla isinkwa nomoba. Ungahleki siyalalela kodwa asijajani. Malume mina ngathi ngizalwa wathi udokotela anginayo inzalo. Hayi hayi hey ungazohlanya lona ingane kaThembekile eyakho. Malume ngathi ubuye ukhohle siyalalela kodwa asijajani. Ingane yaThembekile yakho nje. Hayi sekwelakho ithuba malume. Kulungileke. Siyalalela kodwa asijajani. Futhi ke ngesikhathi ngisahlala ngale emjondolo ngike ngachatha ngilinde ukuthi kuzofika umaka nomayeza. Ngalinda wangafika. Lavuthela laphela ikhandlela lutho ukufika. Kwasho ukuthi ngenhlanhla ke la endlini kukhona umathananazana le lemfene yami le lesifazane. Ima-ke ima ima mancane malume. Manje ufuna ungitshela ukuthi wakweca umathananazana? Cha cha kulalela ke mshana. Angithi uyazi ukuthi lana siyalalela kodwa sijajani. Hayi injalo malume injalo mina ophambukile. Ya. Yeah. Malume njengoba wafica obhaqa bakho beqhumile imina wabaqhumisa. Siyalalela. Awu ufunani manje lo baba? Yazi nje. Abeke imsaba lo baba. Hayi. Sontobe. Yeah. Khuza kangaki Sontobe? Uyakhumbula ngakutshela izulu ngalokhu kudlala ngezulu la. Hayi bonke lidlalise nini futhi manje? Hawu kade liduma nje lizaphindelela kathathu ihlandla eziwu-3. Akulona izulu lemvelo lelo. Hayi yabona ke leli liduma izolo angilazi mina ngingekho mina ngiyele kaMashu futhi nakhona lelo zulu lelo angihlangene nalo. Yakhumbula ukuthi ngathi zokushaya uma kuthola lokhu duma izulu. Hayi khohlwa ke. Engidlale enye indoda mina. Ha, wamane sikhahlelana. Ha? Samane sikhahlelana manje. Zokulimaza yazo. Ya, zohlanza sonke isitambu. Hey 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 malume. Hey, malume, asaphalela amazinyo. Hayi fusekwe. Yabona manje. Ukulimaza impela. Boss. Ukulimaza. Ngasho ngathi ngizokushaya. Ayi xolela baba Mahlahla, awu ufuna ingane lowo muntu futhi nabo malume wami kodwa simakade. Ngasho ngathi ngizokushaya. Wo, wo, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa ngeke ngiphinde. Ngeke ngiphinde. Sengizoyeka ngeke ngiphinde. I'm not more. Ngeke ngiphinde. Phinda, mawaphinda ngikuphinda futhi. Ah, ngishaya le nje. Ngikuphinda. Ah. Hey, Awu malume. Awu, ey, ey, hayi ungangithuluki, ungangithuluki. Ha. ey, kanti ukulimazile ni malume. Hey, hey, hey. Hayi, hayi. Zange kakhulu ngiyakwazi insizwa. Hey. Awu. Awu malume. Ukushaya waze wabhosha. Hayi umqondanile ukuthi bengivele ngikhishelwe isisu mina. Kanti ungishaye kabuhlungu la esiswini. Awu malume, buka buka kuyimanje uyaqhubeka malume. Ah, kodwa simakade, buka malume into oyenzayo. Ey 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 ey. Awu ngibona ukuthi vele sekumoshakela ngisale sengiqhubeka. Ey ey. Hawu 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 malume, wagcina ukhipha inyongo. Hey into eyelo kanje, hayibo simakade azicishe wafa. Hayi bo, ngishilo nje ngathi bengivele ngikhishelwe isisu mina. Unamanga. Bakunyisile. Lalela la uyabona manje ngangena la endlini ngathola ukuthi awuflashile. Ngizokunyisa nawe ngenduku. Hayi malume. Khiphela kuwena isibhongo. Ah. Kanti awuflashile. Oza la. Malume, ima kancane malume. Hayi, Oza la. buka malume ngiphixa ngalento yakho malume. Hayi, kodwa simakade. Awuflashile ngani? Manje hawu malume. Ngathini wena? Hawu kodwa malume. Ngathini wena Malume. uflash? Maye! We! Waze wamubi wena ufana nempene yokuthakatha. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe. Uthola ukuthi umumbe ngale ndlela. Kwangcono ngiyaphupha. Yo. Hey, ngahalela ama-fried. Sayothenga ama-fried. Hayi sisi, Ya, mfowethu. lesi sakho sikhulu usuku nosuku yini kanti? Hayi, uyazi mfowethu ngicabanga ukuthi ngikhulelwa amawele-ke manje. Amawele. Ena. Ngisola ukuthi elinye elikaSibiya, elinye elikakhala bemgeza. Yazi unathembekile ubube nemsanganywana wena. Yini? Wakwayizwaphi into enjalo? Hayi khona-ke. Ikibe khona izoba khona. Hayi. Awuyeke indaba la, indaba yakho nje mina ngisayingeni. Ngicela ungiboleke ifoni phela uma ukuthi unayo airtime. Uzoyenzani? Ufuna ukufonela ba uyahlupha nje kodwa hayi. Hayi ngifuna ukufonela isalukwazi le emakhaya ngisicheck impilo nje kade sasigcina. Nezimbuzo ukuthi seyizele yini. Okay. Mina ungayiqedi airtime yami. Hayi lutho awu sesingayenzelani ntonto. Sayisitolo ngiyabona. Wethembekile. Uyahlupha. Ngabe uyobuya nini esitolo nale Kilimanjaro oyiqhubayo? SS. Please Nokwanda bamba ifoni. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. Voicemail. At the tone, please record your message. Nokwanda sithandwa sami. Ngiyacela ukuthi mawuthwala umyalezo ubuyele kumina. Ngiyacela baby, uNsele lo wasekhaya akasile kahle ekhanda, ubuya aboniswe izinto ey'ngekho, aqamba amanga, aqamba amanga, uzohlukanisa into ethi inhle kanje. Nakhona baby, mina uma ufuna ngiyiphose emotini, ngingayiphosa nasetruckini uma ukuthi kanjani, siyithole vele le mali njengoba besiplanile. I-trip yaseDubai isengaqhubeka baby. Uma unganginika nje i-chance mina ngingayiphosa. Ungayikhomba wena noma ibhasi noma yini, ngingayiphosa baby, it's true. Ngiyacela uma uthola lo myalezo ungifonele ungitshele ukuthi ngiyiphose kuphi. Ngiyacela sithandwa sami ungayenzi lento, usungizwisa into emnandi kanje. Ngiyacela baby, buya please. Ungavumi uNsele sihlukanise. Qoqo. Eyi, ubani manje futhi lo? Qo. Eh, Thembekile ufunani? Hayibo. Ushawa ubaba nje manje. Hey, akuyena ubaba wengane yakho lo ngenze nje man. Usibiya. Wakushaya njena. Hayi. Hey, wethembekile, ngicela usho into oyizele la man please. Ah, ngizocela imali. Ingane ifuna ama fried, ngifuna ama fried. Ngizolanda u30 rand ukuthi ngistop. Hey, awume kancane engathi le ndaba idinga mina nomalume. Hayi, Malume. Hey, nangu uthembekile la emnyango, awusondele uzomluza ukuthi uthini. Oh, Hey. eh manje ubani ufile? Hayibo. Usushawa yini ke futhi nawe sibuya kwenzakalani ngani? Hey, awuhlukani naleyo nto ufunani? Yo, hayi hlasimbe ngishawa idlozi lokuthi nilokhu niphika ingane yami. Ngizocela ama fried. Ingane nje iyakhahlela kabi kabi ithi ifuna ama fried. Lalela nawe Thembekile, yabona namhlanje angikho nje emudini yalezi zinto zakho lezi. Lokhu ngifuna lokhu ingane ifuna lokho this and that wara wara. Lalela anisale niyikhuluma nokhala bemgeza vele nani kwecana ngingekho namanje angisuba khona. Angifuni nje lutho into ezongihlanganisa nalento. Hayi ke. Hayi zama khala bemgeza ngeke. Uyabona ke, uyabona ke. Hey, Hayi yenza iplan ayikho nami into engizoyenza. Hawu ingane iyafuna nami angithandi. Ama fried kodwa ingane iyawafuna. hey. Mfowethu. Zalo, yini manje wakhetha isililo manje yini inkinga? Bafake hakethi inxa zakho zonke lezi man. Ngenzeni manje mina bafo? Yabona bafo futhi. Yabona ngiyamzonda ubaba owangenza ngazalwa nawe. Bafo wena ungifuni wena. Sikhuluma nje manje uNokwanda uhambile ngenxa yakho man. Ey bafo usakhuluma ngendaba zoNokwanda. Bafo leya ngane mina kunento engiyinothisile kuyona. Leya ngane leya ayona i-types yakho. Ayikufanele leya ngane leya. Iphilisi lokishi leya ngane wena ufanele intombazane komsinga komakhaya bafo esiphilisa into mfowethu. Hey, yabona bafo ukhuluma udoti noma uthi ayingifanele ngoba leya nto engizwiswe uNokwanda angeke uzukwazi ukunginika yona bafo. Hayi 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 mfowethu ukhuluma iphutha ngoba phela mina angiyidlalele ngithi mfowethu wena ke uyigazi lami ke mfowethu. Hayi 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 bafo. Hayi. Hayi bafo kodwa mfowethu wena relaxa wena thela igazi phansi uzomthola omunye mfowethu. Ngizomthola. Bafo uzomthola izwa ngami bafo bafo. Awungitsheleke ngizomthola nini ngasikhathi sini? Bafo usukhuluma iphutha uyangidida ke manje bafo mina angisona ke nje isangoma esibhula yonke into sazi yonke into ukuthi kuzokwenzeka eyinani nini bafo mfowethu. Uyeka ukukhuluma udoti bafo uthi ngizomthola ungazi ukhuluma into yanini. Kodwa ke mfowethu ke awu relax kunento engiyaziyo nje encane ngakusiza kule nkinga obhekene nayo nje ngiyiphethe mfowethu. Ukhuluma ngani bafo? Lalela ke bafo awubhekeke bafo ngikuphatheleni. Thanda nakhe. Awushaye nje la amabili amathathu uzobona izophela yonke lento le yokustresseka. Bafo wazi kahle mina iSmirnoff angisiphuzi. Bafo ay angazi ke ukuthi sokwenza njani ngoba bafo ngithi ngizama ukusiza la ngizama ukufaka isandla bafuthi ikwazi ukuphela yonke lento yokukhathazeka mfowethu. Brother, last time ngiphuza iSmirnoff kuthiwa ngaphansi u-anti ngathi hello beautiful. Bafa awushayi la ngoba phela manje uhethi la. Ngisazama ukubheka unyawo ngala khulu ngiyabuya mfowethu awushayi lapho. Maye! We! Oh, wekhala bamgeza. Malume, Lalela ke ngisaphuma ngisaya la kuhlula umjovo. Safuna ngiboleka ama painkillers ngithi ukuthi kancane kuba ngconywana hayi. ngoba ngithi wena nje umelaphi malume. Hayi kudinga ama painkillers namhlanje. Ungiphathele malume nami impela uthe ukungitshekisa la. Lalela ke. Wena uzuwadinga ngoba make ngabuya lapho kungaflashiwe kuqala phansi. Ey, ngiphuthuma. Kodwa nokwanda. Hawu, Hawu, wehlula umjovo. Sotobe. Hey. Hayi niyazenza imanga. Inyanga itsheke kanje wena ubusiness bhodlela lakho lokho nje straight. Ah, usho lokhu. Ah, Sotobe udoti lo umZambia lo udoti westaff. Eh lalela hlula umjovo ungangenza isilima. Ngiyawazi umZambia, ngiyawazi uSminoff ungqo. Ungqolo. Hayi, ke awu Sotobe ngawuthengela ubani ungqo ubiza kanje. UmZambia lo. Hayi ke lalela ke mawukuthi uTaxon iSminoff letha la ngizwe. Letha ngibona. Ah, umZambia lo Sotobe. Unesho? Ngine Hawu Sotobe. Hawu khawula bo. Khawula. Hawu khawula. Khawula bo. Ah, Sotobe. Hey. Sotobe ungaminye ugoloko ngawo ungadeshiwe. Hey. Hey. Ha. Hayi no. Bengifuna ukuzwa ukuthi wona impela yini. Hey, cishe ngihambisela ivoice yami lento. Hawu Sotobe. Bengifuna ukuzwa nje ukuthi Smirnoff sangempela. Oh, ungaze uqede wonke. Hayi no, hayi. No sengizwile ukuthi hayi umZambia ukuthi strong lento ayi. Hey. Hey, cishe kwami ivoice yami. Wena vele uzonzani la Sotobe? Uzuqeda ugoloko wami nje. Hayi no. Phethe ngizofuna ama painkillers nje kodwa hayi nalokho. Eh this will do the job hey. Yeah. Hayi man Sotobe ayikho into obuyizela la man. Hey. Asibonge. Ha. Ibe nenhliziyo embi kanje lo. Ibindi sezasha zonke. Ugoloko ngaye ngawudeshile. Yo. Kushisa nje vele namhlanje. Okay. Akhendle. Ha. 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 Mm. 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 Wamubi wena ufana nempene yokuthakatha. Ayikho into ebuhlungu njengokuba mombe.